Sibingelele eNingizimu Afrika igama lami ngumzwa bafowethu Samankentshane bafowethu njengoba nazi mase sihlangene kanjena suke sekunenkinga ekhona esesibhekene nayo bafowethu kodwa ke njengamanje bafowethu siyacela ukuthi ni comment lapha ku comment section nisitshele ukuthi mhlambe senze kanjani yabo leyo nto leyo kodwa ke mawuqala ukufika kuleli khasi siyacela bafowethu uchofoze lapha usubscribe button ulike ucomment noma mhlambe ushare ukwenza leyo nto ke bafethu uyobuyibekele emathubeni ukuthi noma ngabe imuphi umsebenzi esiwufakayo noma ngithi esiwupostayo kuleli khasi leli ufinyelele kuwena kuqala ave kumnandi ukuthi mawuvula ifoni uvula uYouTube uvedana ilokhu njana ingene kuqala indaba kuwena njengamanje bafethu silana nananga usisi usiqalelile unenkinga ke naye anayo bafethu inkinga ziningi eNingizimu Afrika ziningi kakhulu mina sengiprove kakhulu umsebenzi esiwenza bafethu ubucayi kakhulu kodwa ke ngenxa ukuthi ke phela nathi sayitshela ukuthi sizolwela izwe namanje sisazolwela futhi ngeke size sikhathale siyacela ke bafethu ukuthi nisikhulise nani lapha ku comment section sikwazi ukukhula ngoba ayikho into esiyithanda njenganokuthi kukhona enikushoyo lapha ukuthi hayi Mankentshane qhubekani niye phambili pushani bafethu ukuze nathi sithole la amandla sithole le power yokuthi abantu sibasize kakhulu nawo ngakasizwa bhala lapha ku page lazoso bhala lapha usho ukuthi inkinga yakho yini nayo ke lenkinga ukuthi nifuna ukuthi sibe ne contact sisazoyilungisa sisahlela zonke lezo zinto lezo ngoba ngiyazi ukuthi abanye abantu kunzima ukubhala ungena kulezi zinto lezi bafuna ukuthi nje sibe ne contact number sizofoneleka kuyona sazoyihlela sazoyithenga ifoni sibe right kodwa ke bafethu siyacela ke njengamanje ukuthi nisiqhuquzele iyona into nathi esinikeza ipower iyona into esinikeza amandla noma ngathiwa yiphi inkinga onayo ungasabi usitshele siyacela ke njengamanje bafethu nibe nathi ngiba mnganami khamba kahle uzokhamba kanjani hayi kaphileka mfowethu hayi sawubona sisi yebo sawubona njani ngiyaphila igama ubani sibongwa kabani udabukapho sisi igama lami noMpumelelo kaCele ngisuke Adams esigodini kuthiwa senqotsheni yebo inkinga yakho ithini ke sisi usambele ngani into engilethe la ngizobikela wena bhuti ukuthi ungisize ngokuthi ngifuna ukulanda imali yami kuMuzi uMuzi wathatha imali yami u10,000 rand wayebolekile kahle emsebenzini sisebenza ndawonye ngamboleka imali yami wayesethi uzoyibuyisa ngeke uphele 2 months engayibuyisanga ngasethi mina hayi ayikho inkinga ngamboleka imali yami so uMuzi manje ngiyifuna imali yami ngitshela indaba ezitori ngitshela ukuthi akana mali uyakha yena ubusy nezinto eziningi ezihlangahlangene angihlangani nalokho mina wangithembisa 2 months manje 2 months uphelile angazi inkinga yakhe uthi ke ngicela ungisize ngempela ngoba uDecember manje ngifuna ukukhipha izingane zami nami nginezinto eziningi engifuna uyilungisa ekhaya yena safuna imali yami mana sisi vele wena ubolekisa ngemali usungabolekisa imali noma wawuboleka ndomuzi ngoba vele okuyimali yayikho emsebenzini ngiyabolekisa vele ngemali abantu abafuna usizo ngiyale ngibaboleke nje abantu angiyena uma ushonisa osemthethweni kodwa ngiyale ngibaboleke ngoba vele imali into enginayo ngiyasebenza ngiyibeka imali manje sisima uthi wena ubhuti uthe ubani igama lakhe uMuzi yebo wamboleka u10,000 yebo 10,000 futhi usebenza kahle noma no ngiyakwazi ukusave ngiyasave kakhulu ngomuntu okwazi ukusave so ukumthemba uMuzi ukuze umnikeze le mali engaka wasatha isibindi sokumthemba kangaka lento yaqala unyaka odlule bengilonga imboleka vele wathenga ifoni ngamboleka wathenga imoto nje uyangibuyisela yena angazi konakalephi ukuthi kushintshe angazi ngempela ukuthi yini ishintshile manje kuyena akasafuni ke nhlobo nalo 10,000 ukubuyisa umnika kanjani uMuzi le mali ngomnika kanjani wamnika esandleni kanjani eyokuqala ngamfakela kwi-account yakhe le manje ngamnika cash ngikhuluma ngale oyizelela ngayikhokhela ngithi le 10,000 yebo
wamnika cash ngamnika cash esandleni ngoba ethe ufuna ucash manje sothini ngithina njengoba wamnikeza cash ubufakazi onawo ngaphela thina abantu sibasizayo sifuna ubufakazi obuphathekayo asikwazi ukuya lapha umuzi masifika umuzi ephikethe akayazi yonke into ngidlala ngayo sothini ngamsendela imessage ngesikhathi kade ngiqeda ukukhipha imali ebank ngamsendela imessage ngathi nayi message ekhombayo ukuthi ngikhiphela imali ecash njengoba ngikunika le mali ngenza ne-back statement lento esho siyafana nami mangizama ngebhenki ngikhipha imali mase ngiyakutshela ukuthi sengikhipha imali engaka manje ayisizi thina sabantu entshana sebenza ngento ephathekayo mfowethu yabo so wena njengamanje wamnikeza u10,000 cash usangaphika umuzi ngisho nasenkantolo leyo nto into engeke izikusiza yabo njengamanje nje uyafika wena uyasitshela yona but egcineni abokho ubufakazi bokuthi wamnikeza mayifika ethi umuzi wakwazi umnika imali sothini kodwa understand into engisho ukuthi hayi ngiyakuzwa kodwa ngiyacela ukuthi ngisize ukuthi ngiyifune le mali mhlawumbe bese kufike nini uzokwazi ukuthi ayikhiphe Bona kuthanda ukuba nzima sisi kodwa ke uyamazi udlalaphi yebo ngiyamazi nizana kanjani nomuzi yes ngisazobuza leyo nto besebenza ndawonye nje umngane nami siclose kakhulu nisebenza ndawonye kuphela ni close umngane wakho kugcina lapho yebo ngenzela ukuthi masifika kumuzi laphana angathi mhlawumbe yabo eseshintsha istory mhlawumbe uyisoka lakho yabo yebo wayithe imali uzoyibuyisa nemimuzi bese uzobuyisa wayitshela ngo-February ka-March bese thena uzoyibuyisa ngo-April kanje angayibuyisa ngoba ngiyabona nje isimo esikanje inkinga yakho iyafana nomuntu othi ubeka imali kuyena athi uzoyibuyisa mase se-right mhlawumbe senze into efana nesingathi masifela phansi umuzi nanivumelene ukuthi imali uyibuyisa mhlazane se-right uyayizwa ngisho yebo so wena manje isiqiniseko sokuthi wayithe imali uzoyibuyisa then wasekuphela isikhathi engayibuyisi mhlambe okunye okungasiza kancane mhlambe akukho mhlambe nani xoxa mhlambe ku WhatsApp efonini mhlambe ngixoxa ukuthi sengikusendelileke imali naye wavuma wathi hayi ngiyitholile mhlambe lobo bufakazi obuncanyana lobo yebo kukhona ngoba yabona masihamba nje si-empty kanje hayi mina ngeke ngize ngiye mfowethu yebo kukhona efonini ngamfonela ngase ngimsendela i-bank statement uthi ngamkhombisa ukuthi nayo imali ngikhiphile wasethena ngimphathele wona ngakusasa emsebenzini saxoxa naye wasethi hayi sobana emsebenzini khona nama-voice notes yonke into khona inkinga la yabo mzwa ngiyabuza ukuthi sikhona leyo nto but inkinga manje sikhuluma ngokunikeza umuntu into ngingakhuluma nawe ngiqede kodwa kuba ukuthi mangithi into onginikeza into ephathekayo efunakalayo ngisho ukuthi sisike simsize kodwa uyanile nto ngiyakuzwa icayi kodwa hayi sizoya wena ngibe yabo mhlambe sizwe kuyena lo muntu ukuthi uthini mina sengifisa ukuzwa iside lakho ukuthi uthini yabo uyayazi lento mayingayazi shuthi hayi shuthi akafonela yeah ukuze sazi ukuthi manje siyo lento ekhona because manje ama-surveillance usithi siyomsifika ukufona alright yeah siqale simfonele mhlawumbe mayivuma ukuthi uyayazi okay mhlawumbe uyagoloza mhlawumbe ngizokukhokhela leyo mali hayi sobe sesi-right ekhona office njengamanje sizofona ngiyamuza sesudaba lakho lucayi kakhulu akanayo into ephathekayo so ezabantu entshana sisebenza ngento ephathekayo sifuna ubufakazi bafethu ngoba kusasa sifuna kube khona umuntu ozohamba adicelela igama lethu phansi athi sahamba samxhaphaza sahamba senziwa no2 no3 so yonke into thina esenza sifuna ubufakazi sifuna into ephathekayo so njengamanje sizofona sizwe umfethu ukuthi lento akhuluma ngayo sesiyayazi if ukuthi uyayazi sesiqhubeka futhi sikwazi ukumsiza but njengamanje njengoba ngisho sisi if kuukuthi umfethu la efonini uyayiphika yonke leyo nto siyayeka lento yes asifuni kusasa kube nina futhi zobe senisigxeka sisithi uyayibona uma kwenzeka mhlawumbe usesila ufika kwaqamba manga ziningi izinto ezenzeka labantu bayafika la umuntu akhulume into angasitsheli into yonke sifika phambili sithole enye into so lonke igcine sesenze ngathi samahlathi so nathi manje sizozama sifone sibone ukuthi then i-call esenza manje iyona nto ezokwazi ukuthi sibone ukuthi ngempela lento esho sisinto ekhona yini ugcine nini ukukhuluma naye wesisi gcine last week khipha ifoni ke sikwazi ukuthi simthinte oze sicompe nakho sikwazi ukuthi simthinte ugcine nini ukukhuluma naye lo mfana lo gcine last week yebo wagcine ethini mhlambe yini into agcine yisho ubaleka uthini ngase ngifisa ukwazi ukuthi uthini emlonyeni wagcine ethe ene uzonginikeza imali yami ngathi mina kulungile ngicela angilungisele imali yami
wayesethi nangu ufika ngizoyilanda noma ngabe yinini. Alright. Ngiyona la. Iyona. Alright. So manje usola ukuthi uqolile. Uyangiqola futhi ngiyacabanga ukuthi nale ntombazana azwana nayo yona lenomthelela kakhulu eyenza ukuthi abaleke ngoba ngesikhathi impila ini nafika nomuntu wena come on egoro kwenzakalani imali yami hayi asikho vese ngizoni ngifonelwe nini ngangimnikele yena imali uyena wayinika imali ngifuna imali yami ngeke lenzo yifuna hayi angihlangani nalokho imali yami angihlangani nalokho ngicela imali yami ngizifuna imali yami hayi ake into engayitshela nina le uyazi uzolalela utheni yena uthe kwawenza njani wena indaba ungayikhokhi imali yakhe hayi angihlangana akukhona kwento ngizofuna imali yami yabo namakhamera yonke into kwenzala amakhelwane bathindi lento enenzayo unendaba namakhalane mina nendaba naye ngifuna imali yami ngifuna imali yami kwena ngicela ngifuna imali yami bafethu sabo indaba yethu ngicela imali yami ngicela imali yami ufuna nike wena la hayibo ufuna nona la hayibo ufuna lo ufuna manje la ufuna wamuzi lofuna la uzaba ngisindo wena la lalela ke wena uhambele nawe ngicela ungihambele angisofuna ukhokha imali asikona ngeke imali awufuna uyikhokha imali angizofuna sizoyithatha ngifuna lento la bana wo bana ngicela nike phone qaqala ngicela phone rubbish yini hey lalela imali yami 10,000 rand owami owami phone le wathi phone imali yami